Anginibingelele ingane zakwethu, phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili Mfezeko Media. Lami igama nguMfezeko Ntuthu, ngakho malo bathi elasibona amagumede. Ngizophinde ngicela ukuthi uma mhlawumbe usemusha kuleli khasi lethu wenze sure ukuthi uyasubscribe ukuze kube-ke njalo uma ngabe sifake iy'ndaba ezihamba phambili kube wena osithola zihamba phambili. Ungakhohlwa ukucofa ibheli bese silandela kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana ngokuhlokahlana kwazo Mfezeko elasibona amagumede. Ngazi kwethu-ke nje abantu abaningi badidekile inkulumo yentokazi esencanyana laphana-ke laphana-ke esihambela phambili lapha ney'nkundleni zokuxhumana ngokuthandwa nje kakhulu ngabalandeli laphana. Intokazi akwaZuma uLehle, intokazi akaZuma inkulumo bekade ifakwe uLehle Zuma ebithi impilo iyafana nje neqele eshiya abantu abaningi besibuza besiphendula imibuzo impendulo enganayo incazelo laphana ukuthi ngempela uchaza ukuthini uMaZuma uma ngabe ethi impilo iyafana neqele laphana. Ey'ngane zakwethu baningi abantu-ke abathe ukuphawula kuyo le post ekade ifakwe uMaZuma negcina phesha ngokuthi ayikhiphe-ke laphana-ke. Ngibona nenye insizwa laphana-ke ithi ungubaba wakho uLehle ubaba uthisha wesizwe uTK Zuma-ke naye laphana esephendula yona ividiyo ithi uyacela ukuthi intokazi iziphendulele ngoba kuzothiwa uthunywe yena-ke laphana uMaZuma. Kodwa ingane zakwethu kuningi akushilo laphana-ke okuhlekisayo laphana kubaba uTK Zuma. Ubona ukuthi naye beqhubela amancoko ukuthi uma ngabe akachaza ukuthi uma ngabe ethi impilo ifana neqhaza futhi impilo imnandi kodwa imbi uma uyibuka futhi impilo iney'nwele futhi impilo ikhiphula ngaphandle. Kuningi kakhulu engane zakwethu nayo ividiyo yakho uTK Zuma encokola nje mayelana-ke nokumele acacise uLehle umntaka Zuma laphana ngevidiyo yakhe-ke ingane zakwethu. Mhlawumbe kuthina kwakho ukuphawula ngalolu daba ake sivele sincingo laphana-ke comment section ke ngizwe ukuthi luthini olwakho ngalolu daba ngane zakwethu. Sengiphuma kanjena ngelasiboni ngiyabuya futhi nevidiyo elandelayo ngesikhathi silandelayo hayi ividiyo. Mazuma, ngeke mntanami, ngeke le nkulumo yakho ngicela ukuthi uyichaze mntanami ngoba kuzothi uthunywe yimini. Ngicela ukuthi uchaze mntanami uma uthi impilo injengeqe uchaza ukuthini, usho ukuthi impilo injani, imnandi mhlawumbe angazi yimbi kodwa moyibuka angazi mntanami. Chaza mntanami ngoba kuzothi makusuka uthi uthunywe yimini uthini uma uthi impilo injengeqe usho ukuthini, imali livi hayi ngeke. Chaza mntanami, chaza mntanami abantu bezwe siza ukuthi uchaza ukuthini impilo injani iney'nwele mntanami. Chaza into engizothi uyichaze mntanami ngoba kuzothi uthunywe yimini. Uma uthi impilo injengeqe uchaza ukuthini mntanami, uchaza ukuthi impilo injani, imnandi noma uchaza ukuthi impilo yimbi uma uyibuka mhlawumbe ngazi mntanami injani ithe uthini mntanami. Chaza mntanami ngoba bazothi uthunywe yimina sisi. Chaza ukuthi uma uthi impilo injengeqe usho ukuthini inenwele, uthi injani impilo injani imnyama noma uthini, uthi impilo iyakhokhelwa ayizi imali ibiza imali noma uchaza ukuthi impilo akuyona nombani uthini mntanami. Chaza mntanami ngoba bazothi mabesuka bathi uthunywe yimini. Chaza mntanami ukuthi impilo uthi injani imnandi kodwa moyibuka yimbi imnya uthini mntanami. Chaza sisi.